wena uzange ukuthi ukhehlelezi uwile ukhehlelezi uwile asenamali ukhehlelezi sesenemvuthuluko sendle lokuphila kuphela uthathola ukethunjini phelile nje ukhehlelezi manje angazi ukuthi kwenzakalani noma futhi khona umgomo weqili phela ukuthola kunemkandela ongenzeka khona kuzothiwa ngambulali futhi angazi noma bemthatha kakhulu lokuthiwa kafu hayi wavele wageja avele wahexa umoya ayiphelile nje ukhehlelezi akasenamali wamfana naye neshow yakhe Kwenza ukuthi ngethemba ukuthi naphela kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lomsizi aka Nkosi Art. Uma uqala ngale channel qinisekisa ukuthi subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona le channel. Usho ke Welile Mchunu ingane zawethu kusho mina hlanga phakathi comment section ngikhohlwa ukuthi subscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona le channel. Mina umfana phansi phezulu ngomhlaba lengane sengiphuma kanje.